Thokozani ngengane zakwethu, umkhulu wasemakhosini leyo ndawo enhle xoxa ngofakazi unoyigemegeme mfungelo jaji leli jaji Siminye ngane zakwethu sokugcina ngci ehena ngithi nje ake ngizohlangana nani ke ngithi ake sikhulume lana ikhona i-video esikhona laphana ku-TikTok ngane zakwethu senginayo i-TikTok account ibhalwe Dr. Umkhulumakhosi. Please do follow me uma ukuthi ujwayele ukuba khona ku-TikTok o-live bami ngizobashaya ku-TikTok ngibashaya ku-Facebook page ngibashaye khona la ku-YouTube channel. So-ke please make sure ukuthi uyangifollowisha laphana ku-TikTok ibhalwe nje Dr. Umkhulumakhosi, the one and the only. Ngithi nje ake siyibeke lapho le ndima ingane zakwethu. Akukho nje bengithini ngizokusho namhlanje. Abantu abaphile izinyanga nabathandazi nezangoma-ke ilapha abantu balapheke. Enze sure ukuthi umuntu uyamlandelisisisa ukuthi yini le mhluphayo, yini lena esuke iyinkinga. Nani bantu futhi nifunde ukubekezela nanokubheka, ningathathi nifune izinto eziyimlingo nezinto ezisheshayo ezingama-fast qhwi. Ilapho nje ngane zakwethu, ilapho indaba. Inamba kuseseyiyo le mkhulu wasemakhosini 0728871995. Inamba yelo kamkhulu wasemakhosini atholakala kuyo. Ukuhlola siyahlola. Wena ufuna ukuhlola nje privately osuke uhlupheke ngempela, ngikhuluma ngabantu abasuke bengahluphekile. Amakhulu akho nje amahlanu sizokuhlolela okusuke uzokudinga, siyakwazi ukuthi sikuposele hayi-ke nakhu-ke mkhulu, nayi-ke into okufanele ngempela ngabe iyakusiza, sikunikeze uzame ukucathulisa impilo yakho. Indaba injalo nje ingane zakwethu. Sithole ukuphila-ke. Enye into-ke ingane zakwethu ngizongixolela. Ukulunga kwami kubuye kufane nakho futhi ukucasuka kwami sometimes. Uma kukhona into ethanda ukuthi ithi phithithi kuwena, ungadinwa bandla uma kuphakama leli khehla lima ngolaka, ngoba kukhona engeke ngikubone abantu abayibenge bengakunaki ukuthi umkhulu wasemakhosini nca kukhona into esuke imdina noma esuke angayitholi kahle. Akekho umuntu oyohlezi ezobuka njalo e-perfect cause phela asiphileli indaba yokuganga noma asiphili yona impilo esuke iyamanga. Ngilapho nje ngane zakwethu, ake siphile sinibingelele nonke eSwatini, sinibingelele nonke madoda lana koNdwedwe, sinibingelele nonke eGoli, eGauteng, sibabingele lonke KZN yonke phansi kwaNongoma Buxton, phansi uNongoma wonkana sobingeke bazoshaya phansi uLunde Vryhead, phansi eMpumalanga, abantu baseMpumalanga. Hayi impela kade nganigcina, cela ukuthi ke sinibone impela ingane zakwethu. Nisondele sive ukuthi lo muntu lapho egazini isakhuluma kahle yini, ngasilalela nathi emoyeni. Ukuhlola sisazoqhubeka nakho, kodwa ngidinga abantu abaserious ngokuhlola. Ngizobona futhi ngani la kuma-video ukuthi niyadinga yini ukuthi umkhulu wasemakhosini ashaye u-live nini. Uma singawushaya nakusasa ekuseni, namhlanje ngingabona kule video le kusasa ekuseni noma ngesonto ekuseni umuntu ngabe ngiwushaya u-live, ngithi cha no, nakhu lana ngiyahlola, ngiyathanda noma ntambama ngesabatha kuyi-Saturday, umgqibelo. Izona insuku lapho umkhulu wasemakhosini angakhona ukuthi anishayele khona u-live ngalo sikhathi asuke uzithola, kodwa Saturday ngakwazi ukuwushaya ntambama u-live wami. Okwamanje into engiyidingayo nje iyodwa, ukuthi wena uxhumane nami, wena osuke uzazi ukuthi udinga usizo. New subscribers, subscribe-ani ingane zawethu kule YouTube channel kamkhulu wasemakhosini. Follow me kuma-account, usho ukuthi umkhulu wasemakhosini asewu-3 now. YouTube channel, i-TikTok okuyintsha shaya ivule Monday. To those abebengithanda bathe nje mkhulu, ngiyacela ukuthi ungene lapha ku-TikTok, kuningi ongakwazi ukuthi
ukuzuzisa abantu. Baningi futhi nanabantu obungabasiza ngenxa yomoya wakho nawo. Abaziyo futhi umkhulu, abamaziyo umkhulu ecasukile noma enjani njani, of which those are the old customers abahlezi bebuya la ekhaya. Nalaba abasha Nkosi yami siyanamukela ngezandla ezinhle ey'fudumele nezintofontofo. Abafuna ukusizakala ngawonke uhlobo lokusizakala, ukwelashwa. Imbiza kamkhulu wasemakhosini kulabo abasuke beney'nkinga zikhona ngokuhlukana kwazo. Imbiza yomhlume nenihlushwa imhlume, imbiza yani umuntu osuke eney'lwane, siyakwazi ukuthi siyikhiphe kuyelapheka la ekhaya. Umkhulu wasemakhosini nje ngithi ake ngigeneralize kuleyo ndaba. Injalo indaba, thokozani ndawuwe. Amen.